Uthi bambelelana emphethweni webhantshi lami, thathana amanothi ngisaphila ngoba emhlabeni angizelanga ukuzomila. Uthi thina sancela kwegwansile imbele sisengabakhapheyana ngamagama sadodiswa. Uthi sakhula sihamba nebandla elidala lisithathisa okontanga masiphambuka lisibuyisele enyathukweni sithi liyahlukumeza kanti lisifundisa impilo. Uthi thina saqhathwa sedela saphala nenkwethu olimini ingakho ungekuzwe nangelodwa ilanga kuthiwa silixovile izwe. Uthi bambelelana emphethweni webhantshi lami thathana amanothi ngisaphila ngoba emhlabeni angizelanga ukuzombila. Uthi hlalani lana sondelani lana abafana bakithi nami nginidodise. Ukukhula ngikhulile kini kodwa lokho akusho ukuthi ngisabeni kepha bengisacela ningihloniphe. Hey akuve ibalulekile inhlonipho ukuzithoba ukuzethemba nokuzazi wena uqobo lakho. Uma uzazi wena trust me akunamfana ozokhwela ekhanda lakho. Lalelani ningangisabi ncelani ukuphila kumina emagameni manginixoxela. Mina ngizwana nomfana olidlapha ngizwana nesisoka khetha amagama phambi kokuba uwaphimisele. Ngiyafunga ngiyagomela uma ungenza njalo mabili mathathu amajongo angamelana nawe entombini. Enye into kangifuni mina nishele izintombi ngomuthi yana enyangeni uthole umuthi wokuzihlambulula hhayi izikhafulo. Mina ngifuni niba amasoka ngomuthi kepha ngifuna niba amasoka ngesisoko esiphuma emagameni. Ngifuna intombi ninqume ngamagama niyihlinzele ezibini iqede niyidlele elawini. Kepha ningakhohlwa-ke lo mkhwenyana ijazi elawini. Uthi bambelelani emphethweni webhantshi lami thathana amanothi ngisaphila ngoba emhlabeni angizelanga ukuzomila. Uthi bukani mina eyami impilo isinjani manje. Nami ngisengangani ngihluphile empilweni. Bengihamba nabangani abarongo empilweni zajika izinto kodwa. Ngikhumbula ngisenomngani wami engangikhula naye kwakungusiphetho. Saboshwa sisebancane sibanjwe nesidakamizwa sasisidayisa esikoleni sisafunda e-high school. Wangikhalela kakhulu umama ethi angishintshe impilo yami ngoba izongiholela ekufeni. Lawo magama wawusho sisanda kusikhipha etilongweni. Ngayishintsha impilo yami wangihlamuka usiphetho. Wathi mina ngilivaka ngisidomu esingayazi imali. Esidonsa umama ngekhala. Ewe madoda ngiyakhumbula engikhalela umama kaSiphetho. Ethi mntanami ngicela ukukhuluma noSiphetho uma ubuya lapha emazweni. Ngikhuluma nje kade boshiwe banjwe nezikhala ezingekho emthethweni kanye nesidakamizwa. Bekukhona nemoto okuthiwa bayintshontshile nabangani bakhe. Ngikhuluma nje ngiqothuka amaphakethe ngoba ngimkhiphile. Yazi usenokuzibiza ngesisebenzi ngimaze engasebenzi. Unokuthi ulale ebhilidini lanongoloza simaze lale endlini yangenhla kwalawundi. Uma uthola ithuba mntanami abokhuluma noSiphetho. Kusho uma wakhe evala ucingo engikhalela. Ewe madoda ngifisi kube khona umuntu ofana noSiphetho lakini. Angiboni ukhona ongamkhomba lakini ngoba nanisebancane gwetsha udilika jele. Uthi bambelelana emphethweni webhantshi lami thathana amanothi ngisaphila ngoba emhlabeni angizelanga ukuzomila. Uthe kwakugcina-ke yilokhu engingafuni nikukhohlwe. Umzali uyondliwa bafana bakithi uma usebenza. Mina nje angifisi kube khona umama okhala ngendlala esele indodana isebenza. Oh uma ungatohozi uma unethuba lokufunda funda malingasekho zama noma yini ezokufakela imali kodwa hhayi ezokuholela endlini emnyama. Oh okunye ke ningakhohlwa ukugqoka niconse nisebancane nikhombise elivuthiwe lami ibhodi. Uthi ngiyanithanda bafana bakithi ngiyazi yashisa insimbi kukhona kule nyathuka abasazohamba bengaphinde bebuye. Kodwa-ke isifiso sami akukhona ukuthwasisa amathwasa abaleka nebomvu. Isifiso sami ukuthwasisa ngiphinde ngibhothulise. Nawe uyobe ugobela wamagama ngokuphelele. Uthi bambelelana emphethweni webhantshi lami thathana amanothi ngisaphila ngoba emhlabeni angizelanga ukusumbila. Dankie ngiyabonga. Bekumlayo imbongo ecikozayo.